mesibuya futhi senze ucansi ayikho into ethi njengoba sihambile siye eMoses Mabhida uma sibuya ungisekhaya ukubona sizobonana ngesikhathi kodwa nje akungabi reward yokuthi njengoba igagasi nje izobe nje inomcimbi omuhle ibish ngomhla ka6 December sokufuza ukuthi wena uthathe uyolala nalo ngane because it's not a reward. It's not a reward. It's not a reward. Don't use sex as a model of reward. Once you do that, you are serving the demons. They are using you to abuse that woman. They are using you to abuse that boy. Ngoba sisumdala uthi ngathi ulala nezingane. Mesikhuluma iqiniso nje, umdala for that. Uzuthi wena abafana abancane abahluphi, abafana namakhehla laba anoshukela. Umdala ke for that. Engisho ukuthi yinto leyana ekufuza ukuthi siyibone mase siya expose ukuthi uSathane uhlasela intsha, udestroy intsha emacampus, udestroy intsha noma ikuphi ngocansi kuphela. Ayikho into ongayikhuluma nengane sekathintwa umfana engasese. Ayikho. Noma ungakhuluma uthi nithi ukuthi wena uunderstand ngathi awunami action bakho. Wangekho mina lapho. Mengikulo kungenaphi unani? Mengifa kuzobe ngifela wena yini? Wena uzofa. Le ngane iba neBible nescripture sokukuphendula if isithintekile. Kanti uSathane uyi-injectile. Wayiprogram ukuthi ufuna ukukhuluma kanjani nawe. Ayazi nanokuthi ukhuluma nobani because the demons has attacked the child. But ama-demons, they are so smart. When they attack you, they give you an option which way you'll be attacked, but don't say no. Angiqale phansi ama-demons are so smart. When they attack you, bazokubulala vese but bakunika i-option ukuthi sikudubule noma sikuphozele sikushaye nge-hand grenade. Uncama kuphi? Kokubili awuzozwa buhlungu, kodwa kokubili uzokubulala. Uma udutshulwe behind the eyes and ngajikela ibhomu esifubeni sakho, the result are the same. Uzofa ungazwanga buhlungu. You understand? uSathane ukunika ithuba lokuthi mntwana nansi condom. Enze sex ngecondom oyenze ngeke icondom kukuwena but ukwenza sex ngecondom nengenza icondom ama-result ayifana. Ama-result ayifana. Ngeke sibe ne-use of condom sibe nengane engake ekhulele ezikoleni kodwa kube khona kuthiwa use of condom. uSathane usebenzisa icondom as an option number 1 kwi-round yokuqala akube icondom but lawo esibili sesiyazana nje yini ongasayazi. Esibili round nesithathu nesine nesihlanu nesi15 ayisekho icondom. Usuku lokuqala sibonana kuzoba icondom ngakusasa ekseni uma usuhamba ayisayona icondom. uSathane uqala waveza isibhamu manje useveza i-hand grenade.